ngaqala ukugula ngo-2022 angena nje ukugula okungaqondakali njengoba senginjena nginey'nhlungu angilali nokuhamba angisakwazi. Bengicela ongakhona ukungisiza noma ningisize kule simo engibhekene naso. Ngabe kuthiwa besintu bakhona bakwazi ukulapha, ngicela bengisize uma kuwukuthi udinga i-medication odokotela bengicela ukuthi ningilaphe. Kwenza kwethu idabukisa ngempela into kalosisi esimbona esithombeni. Ngiyabona nje abantu abaningi ukuthi-ke bayithatha njengokudlala futhi-ke bayenza ihlaya, kodwa-ke akuzibuze wena ukuthi ungenze njani uma ngabe ungavuka kusasa usuphethwe-ke isifo esingajwayelekile. Ngokwe-probability-ke kuthiwe-ke into mhlampe ekalelwa ngokuthi it's 1 out of 100 noma-ke 1 out of a million ama-chances ukuthi-ke iyenzeke. Usisi-ke lo lesifo esimvelele siyinto ekhona, kodwa futhi omunye umuntu engasichaza ngesintu njengoba-ke besola-ke nomuntu ayekade-ke ethandana naye, ngoba-ke sekuvele ukuthi wayekade ethandana nomSuthu. UmSuthu-ke loyo emva kwenyangana nje wabe-ke eseyanyamalala. Manje uma ngabe uyamzama-ke ey'nkundleni zokuxhumana noma ezama ukumfonela akasamtholi lo ayeke ethandana naye. Udaba koluphelele lukhona kwithuleleni TV, angeke sinqinde amandla, ngizokuzwisa nje isiqeshana echaza-ke udaba lakhe usisi. Ngiyabonga. Ngithanda ukubonga iprogramu kaThulile ukuthi befike beze la. Ngaqala ukugula ngo-2022 angena nje ukugula okungaqondakali njengoba senginjena nginey'nhlungu angilali nokuhamba angisakwazi. Bengicela ongakhona ukungisiza noma ningisize kule simo engibhekene naso. Ngabe kuthiwa besintu bakhona bakwazi ukulapha, ngicela bengisize uma kuwukuthi udinga i-medication odokotela bengicela ukuthi ningilaphe. Nokho-ke nanesimo phela siyabheda, kodwa nje ngicela ningifake nesandla, ningilekelele, ningisize lokhu ukugula okungiphethe. Ngingabonga kakhulu uma ngase nifake isandla ngikwazi nami ukusinda ngibuyele esimeni sami, ngikwazi ukuqhubeka nempilo ngoba nasi isimo sinzima. Nanomntwana omncane angikwazi ukumnakekela, ngiyafisa ukumnakekela nginomuntu uma usekhulile naye udinga nafuze ngabe yimi engimnakekelayo, kodwa yena manje ewonaka mina. Ngiyacela sizwe sase-South Africa ukuthi ningisize lokhu kugula engibhekene nakho, noma ubani onozwelo angisize Nkosi yami ngikwazi ukusizakala. Ngiyabonga ithuba. Yebo. South Africa njengoba-ke sifike lapha ekhaya-ke i-condition kadadewethu ayikho yinhle. Usewumuntu ohlale elele nje endlini ngaphakathi. Namanje befuneka singene simshuthile ngaphakathi. Sacela ukuthi no, sicela ukuncela sizame usize naye ngaphandle, but ukuze kwasebenza wona-ke i-team yami nomakhelwane-ke yakathweni ukuthi bakwazi ukuthi bamqukule bamlethela ngaphandle. Njengoba nje nibona ugogo ngalehlele ngaleceleni ngempela akasenamandla ukuthi amqukule. Usewumuntu nje ohlale nje esembhedeni. Engingafisa ukuthi-ke uNkulunkulu-ke uma engasipha amandla noma sivezele-ke umSamariya olungileyo mhlawumbe ongakwazi ukuthi-ke alekele noma mhlawumbe nange-wheelchair. I-wheelchair wona dadewethu ayikho mama.